Abantu bakwaMyeni bangamantungwanguni ngokwezigaba zabanguni. Isizinda sabo-ke silapha eBabananga eduze nomfula uMhlathuze, lapho kwakuxhumene khona uMabaso noMchunu. Ngesikhathi beyilaphayana eBabananga kwakungashiwo ukuthi bangakwaMyeni, kodwa kwakuthiwa ngabakwaMyeki. Umuntu owayeyikhanda lalabantu-ke kwakungumlambo noma uMalambe. Kwathi ngesikhathi sikaMlambo kwabakhona umbango emndenini, lokho kwenza ukuthi uMlambo ashiye emanxiweni akubo ayozinza kuwele nkosi yakwaQwabe. Wakha ngaseShowe, lapho uMlambo akhothamela khona. Ekufeni kukaMlambo-ke washiya amadodana amabili, uNgwenya, iNkosana kanye noNtsinde. Kwathi ngesikhathi-ke sikaGwebeshe, indodana kaMasendleleni, kwehla umhlolo ungakaze ubone kuleli likaMthaniya, lapho kwangena khona insingisi yakhala egcekeni. Lokho kwakubika umhlola uqobo. UGwebeshe-ke akalinda ukuthi kuyiwe ohlanyeni kube nengomboco, kodwa wavele waqoqa abantu bakayise abangakuye, washaya wachitha, wayokhonza enkosini yabaThembu eNseleni. Kuthe ukuba athole lapho, waseshintsha isibongo sakhe wathi sebengakwaMyeni, hhayi uMyeki. Lokhu kwamenza ehlukane-ke nabafowabo ababesele kwaQwabe. Uzibiza ngomyeni ngoba ethi sesingabayeni ezizweni. Kwakusengathi-ke laba bantu basebeqalile ukulunywa wonyawo, ngoba kabahlalanga futhi ebathenjini, kodwa bedlula baze bayokwakha endaweni yakwaMthethwa. Bedlula futhi nalapho baze bayofinyelela eMtubatuba sebewele imfolozi emhlophe. Kwathi bethi bayazinza lapho base behlaselwa nguSoshangane wakwaNxumalo. Wabadudula baze beqa izintaba zobombo baze bafinyelela emfuleni Ngwavuma. Kulapho-ke bahlangana khona nabakwaMngomezulu okuyibona ababephethe kuleya ndawo. Bafike bemukeleka ngezandla ezimhlophe ngabantu bakwaMngomezulu. Inkosi yabo kwakunguZondiwe. Bahlala kahle nabantu bakwaMyeni-ke kuleyo ndawo. Kuthiwa-ke nendlu yakaNtsinde nayo yalandela abafowabo. Kuthiwa abantu bakwaMngomezulu ngenxa yokulunga kwabo behlalisene ngokuthula nabantu bokuhamba. Lokho kwabadalela enkulu inkinga ngoba bazibona sebefukamele inqwaba yabantu babelekela ulaka lwenkosi uShaka, ngoba-ke behluleka ukubafukamela. Lokho kwenza uZondiwe inkosi yakwaMngomezulu agudluke yena egudlukela laba bantu, ngoba ebona ukuthi bamdonsela amanzi ngomsele ngoba bathi babalekela ulaka likaShaka. Washiya abanye babantu bakhe ezandleni zomfowabo uMsuduka. Bathi-ke uZondiwe wafela kwabezizwe. UMdolomba indodana kaDuma wezwa ukuthi umfowabo uVuma indodana kaLundini usekhonze kuMpande owayebusa kwaZulu. uMpande wamnika indawo yasentshaneni ezintabeni zobombo. Kwathi naye ngoba izinto zase zingammeli kahle kwabaMngomezulu, kubhoke isomiso, wahamba naye wayokhonza kuMpande. Nempela uMpande wamnika izwe leZansi noMfolozi. Leyo ndawo kuze kube yimanje kuthiwa kuKwaMdolomba, ngoba yilapho uMdolomba afela khona. Ngesikhathi-ke sokukhothama kukaVuma endlini encane yakwaMyeni eyayiseyakhe entshaneni ezintabeni zobombo, indodana kaVuma uSiphike wasuka washiya izwe lakubo wayokwakha eSwazini, lapho afela khona kanye nendodana yakhe uMkakwa. Kepha umlangazi kaLundini wahola isizwe sakwaMyeni ezintabeni zobombo. Inkosi uMnguni. Ngesikhathi-ke isilo uShaka sibuye kuyohlasela isizwe sabeSuthu, amabutho aso ayeselambile kwazise abeSuthu babezifuyela amahhashi nezimbongolo. Kuthiwa uShaka wabe esengenisa-ke kwaMyeni inkosini uMnguni lapho ahlala khona izinsuku eziyisihlanu. Kuthiwa wathi esehamba wahlabisa ngenkabi enkulu bathi ngumphako wakhe wendlela. Inkosi uShaka yakhipha umyalezo wokuthi-ke isizwe esohlasela abayeni uyosibulala yena mathupha ngoba waphatheka kahle kakhulu kwaMyeni. Inkosi-ke uma basendleleni. Ekukhothameni-ke kwenkosi uMnguni, ubukhosi bathathwa nguMabasendleleni. Ngokukhothama kukaMnguni-ke izizwe zazifuna ukuhlasela abakwaMyeni ngoba uMnguni wangenisa uShaka. Inkosi uMabasendleleni ibaleke yehla ngesilulu yaze yafika phesheya koThukela. Kwathi-ke sebebulawa ngamakhaza yathi makubaswe khona lapha endleleni. Yabe isibiza-ke
ngoMabasendleleni. Inkosi uGwebeshe yabusa emva kokukhothama kukayise uMabasendleleni. Kwathi ngenkathi beqhubeka ngokufuduka belibangise enyakatho yelaKwaZulu, boma kwazise imifula nemithombo kwasekushile. Wathi mabambe-ke umhlabathi kwaze kwaqhamuka amanzi. Baphuza-ke njengoba kuthiwa uGwebeshe omnyama ophuza amanzi okuhlalelwa. Nguye phela owabalekela insingisi ngokusindela ethi isilwane. Kuthiwa abafana bakaMyeni bathi besalusile izinkomo bathola amaphupho ensingisi. Bawathatha bagoduka nawo. Izinsingisi-ke zagasela kwaMyeni. Ngendlela ezaziziningi ngakhona, uGwebeshe wabona ukuthi ayingangaye, wababalekisa. Bafuduka-ke njalo besuka eMangethe ngaseMandeni bayokwakha eShowe. Inkosi uDuma yaxoshwa-ke isizwe sabaThembu esasakhe eNtambanana ngaseMpangeni kuze kuyoshona kwaSokhulu. Inkosi uMdolomba-ke yawela imfolo nemfolozana yayokwakha eMtubatuba, yakhula yayandala kakhulu. Isiqulwa-ke ngesikhumba njengoba nje nezithakazelo zithi uMdolomba akangakanani nasentendeni yesandla uyahlala. Inkosi uMalambane yasuka eMtubatuba yaya eMkhuzi. Kuthe isifuna ukuwela umfula yavinjwa izingwenya. Yathi izingane eyozizala iyozibiza ngoNgwenya. Yazala amawele aphuma ebambene ngezandla. Yathi lokhu kuwuphawu lokuthi laba bantwana kufanele babuse ngokubambisana. Elalilidala-ke wathi nguNgwenya, elincane wathi nguNtsinde. Kuthiwa ngenkathi lamawele-ke ezalwa uNgenye waveza isandla esivezela izalukazi, basibopha-ke ngoqotho maqeda sabuyela esiswini. Kwabe-ke sekuphuma uNtsinde kwalandela yena uNgwenya. Kwathiwa uNgwenya ngoba uyena oveze isandla kuqala nguyena omdala. Lamawele-ke azalwa nguMagumbi. Yilapho-ke okwaqala khona ukuthi kube nezindlu ezimbili zobukhosi kwaMyeni. Ubukhosi bakwaMyeni buseMkhuzi okuyindlu enkulu, nasoBonjeni okuyindlu encane. Amakhosi akwaMyeni-ke ngokwezindlu zawo: uNgwenya endlini enkulu, uNtsinde endlini encane, uSidladla, uMaguma, uNtambose owabulawa yindlu yakwaBanike kubangwa ubukhosi, uLundini, uMemezi, uVuma, uMadlaka owayenondlunkulu abangama-28, uSiphike, uMdlolomba wesibili, uMkankwa, uSabatha, uNkunzi, uBhekinkosi obusayo kuyimanje noSilwane obusayo kuyimanje. Izithakazelo zakaMyeni: Mdlolomba, Mzukase, Mnguni waseNhla, wena waseNingizimu, Mabasendleleni zombili.